Norwegian teams won all three, scoring 13, conceding just two. So set to maintain that impressive record. And they'll hope to have a few goals yet. Wasn't massively convincing against Zurich. They got the 3 points, that's all that matters. Had plenty of chances, but only scored two. Swing majestically to Marquinhos. It's on his left side, really. Kathy had just beaten to it by Moa. Arsenal looking very dangerous every time they come forward. Very similar story to the weekend. Nketiah's there. It'll come out to Fabio Vieira. That's a clear sight of goal for him. Sizobona uJesus. Ayizona. Just one touch. Wide at the near post. Ispace lesikolo yes, ukuthi abantu baseyisa abantu. Held in four performances before tonight. Cala ngayo yehlisela umsindo. Risky game that Bodo Glimt are playing. Wehlisa nayo TV. Out from the back with such geometric precision. Back by Berg. Lerner. Sanibona bafowethu. Ninjani? Sampson. Angikho neze esimeni sokukhuluma. Kodwa kuyangiphoqa ukuthi ngithi qaphu qaphu. Nginibeke esithombeni ukuthi kwenzakalani. Ngikhule ngokwanele, ngiyindoda kade kasangibona. Ngi-strong futhi. Nani ningofakazi. Kodwa kunezimo ehamba hamba ezingishaya, uyabo. Engicabanga ukuthi kubalulekile ukuthi nginazise, nginenze niqonde ukuthi kwenzakalani emhlabeni esiphila kuwona, ngoba ayikho into ebuhlungu njengokuthi abantu bechaze baze baqede, bechaze ngawe, bekhulume konke abafisa ukukhuluma, kodwa wena ungakaze ube nalo ithuba lokuyiphawulela noma lokuthi ukhulume usho ukuthi mina i-side lami ngithi. Ingakho sengishuza ukuthi ngenze lento engehlulayo ukukhuluma, ngoba angikwazi empeleni ukukhuluma, futhi angifikanga emculweni ngikwazi, noma emhlabeni nje angifikanga ngingumuntu owazi ukukhuluma. Mina ngafika ngumuntu okwazi ukwenza nje lento esiwenza ngaleso sikhathi. Bafowethu, ngifuna ukwazi ukuthi kulabafowethu laba abazintatheli zelanga, lentatheli kuthiwa uHlongwa isibongo noMthobisi Sithole, ngifuna ukwazi ukuthi laba bafowethu ngabenzani, yabo. Ngiyakubona nje ukakhuzani, uyabo. Ngifuna ukwazi ukuthi laba futhi abazintatheli ngabenzani, ngoba ngiyakhumbula ngiginqike netekisi ngo-2017, 2016. Umthobisi wabhala iviki lonke ethi mina bengidakwe utshwala, yabo, drive itekisi, saginqika neQuantum yami lapha eHlobane, ngacishe ngafa. Ilanga lalibhala Monday to Friday, lihlekisa ngakho lokho. Ngiyakhumbula futhi kuningi osekwenzekile, bafethu, niyazi nina nisendimeni, uyabo. Namhlanje ngifonelwa uMthobisi izolo, wakwaba ngathi khona imibuzo afuna ungibuza yona. Ngamtshela ukuthi ngizomthumelela istatement, ngamthumelela istatement ebengicabanga mhlawumbe ukuthi uyasidinga. Namhlanje ngafonelwa yiyo futhi intatheli yelanga, uHlongwa. Uthi uHlongwa kimi, "Hayi mfethu, sizwile, hayi siyakukhalisa mfethu, hayi sizwile, kulungile mfethu, hayi ku-right, siyakukhalisa," yabo. Ngithi yebo. Yabo, ngilindele mhlawumbe ukuthi usazokhuluma lokhu akukhulumayo, ngimphendule kukhona ngestatement, ngoba ngikhulumi ngikhipha istatement, uyabo. Kunestatement so esenziwe umndeni engisikhiphayo uma kukhona intatheli noma ama-journalist, uma kukhona into angibuza yona ngenhlonipho nje nangokuhleleka nangokuba qotho, ngikhipha istatement somndeni, hhayi esikamthandeni. Ukuthi uMashandu waziwa noma abantu abaningi bamazi ngokuthi uzala mina, yabo, kodwa egcina usuku unabantwana abaningi uMashandu abazele, unabanye abafowethu abangadumanga njengami, yabo. Uhlongwa uthi kimi, hayi, siyakhalisa nje, kayi kulungile. Usukuthi manje awusho, kangazi uma uyakwazi, uyakhona nokukhuluma lapho. Uthi manje awusho lapha, ngibona i-line up la yomcimbi osemabhida, yabo. Manje ngibona i-line up, ngibona uvela kwi-line up manje, kungathini ukuphawula, ukuthini ukuphawula kwakho? Awuphawule lapho, ngoba uthi uKhuzani njengoba uhlehlisa umcimbi wesalukazi, isalukazi into yokuthi mayishonile ingcwatshwe nje kusasa, ukuthi nje khuphu khuphu, njengoba isalukazi uMashando engcwatshwa ngeviki elizayo ngomhla ka-15 ngoMgqibelo, mina umngcwabo ngiwuhlehlisela ukuthi ngimakabona emcimbini lona uKhuzana ayinxusa lawo. Mfowethu, bafowethu, akaze ngize ngibuze ubuhlungu ngale ndlela, uyabo. Intatheli bayizokhuluma nami kanje. Kahle kahle kube ngiseyimi bengiyolinda umhla ka-15 udlule, bese ngivuma i-trip ngiyohlala eThekwini, yabo. Kodwa ngoba sengaqoba ukukhula nakulaba bantu abapromotha imicimbi yabo ngegama lami, ngiyathula, ngiphawuli lutho. Ngihlale abanye bethuka iy'nhlamba khona la, yabo, kumenyezelwa ama-rank, kuthiwa noMthandeni uyobe khona, yabo. Angiphawuli lutho, ngiyayithulela nje, yabo, ngoba laba bantu bangizamile, bayenza lento amahlandla amathathu. Mina ngiyitshela ukuthi igame kuyadlalwa, nami ngayidlala leyo game, ngawina. Uma sengiwinile bathi ngifanele ukufa, uyabo. Ngabona ukuthi labantu banenzondo yeqiniso, ngaphuma kuleyo nto, ngayiyeka. Njengamanje nguMthandeni nje oculela umaskandi, oyiphilela impilo yakhe. Ngihamba ngemicimbini engibhukhe kuyona noma ngabe yiyiphi. Ayikho igame engiyidlalayo, ngidlala nabantu abangezona izitha zami noma abangangifiseli okubi. Lento eshiwo le ntatheli le ithi uKhuzani uthi mina ngihlehlisa umcimbi wokungcwatshwa kukamama wami ofana nendlovukazi kumina, ngoba akekho umuntu omkhulu njengomama kumina, uyabo. Inhloso lapho ngicabanga ukuthi ukuseqhatha noma ukuthi mhlawumbe mina ngicasuke bese ngikhuluma noma, yabo, bese ngikhuluma kabi, ebese kuba nomsindo khona. Ekugcina kosuku ngisemanzini, ngifelwe. Umuntu uzongibuza into efana nale lento kaMaskandi, into engiyazi mina efana nomdlalo nokuthi kuyadlalwa, noma sengazi ukuthi mina kudlalwa, vele kunenzondo yeqiniso, yabo. Kodwa noma kunjalo ke mfethu, kunenzondo yeqiniso, abangixolele phela, uyabo. Akwedlulele isimo kade labantu bangiqala ngimncane ngo-2016, yabo, ngokuthi angiyena umuntu okwazi ukukhuluma, ngikwazi ukwenza. Uma sekuthiwa ngihlasela intatheli noma ngenze ini, bese ngiba umuntu omubi mina kubantu, gijima bona kuqala futhi bengcolisa igama lami kubantu, bethi ngihlaza mina, uyabona, bethi ngihlaza mina. UMthobisi Sithole, ngoba engihupha nje manje, leli langa lingihupha manje, kade ngiphesheya mina, yabo, ngiseNgilandi ngiyosebenza nginoba kunathi imthetho le o art and culture, ngiphesheya e-UK. Alikho iphepha engalibona libhala into ethile mina ngami, ilanga kakhulukazi. Kungcono ngisho Isolezwe. Ngathi mase ngibuya lapha kuqopheka umlando e-workshop, abantu bebaningi lapha bezongihlangabeza, labhala Isolezwe, uyabona. Angiyana nomuntu othanda ukubhalwa ke mina, uyabo, ngoba lento yobuqhawe ngiyifiki, into vele ngazalwa nayo, uyabona. Futhi ayikho into engiye ngiyenze emhlabeni ngiyenzela mina udumo. Udumo liyangilandela nje, uyabo, ngendlela engilandela ngayo, uyabo. Kahle kahle mina ngumuntu, nginomthandeni, bese kuthi ngale kwelinye isayidi kukhona umuntu, yabo. Hayi ukuthi ngumthandeni nje mina oyisiduli nje noma oyitshe ongabuzi ubuhlungu, yabo. Nami bafowethu ngiyabuza ubuhlungu, ngiyafisa ukwazi bafowethu ukuthi ngani nenzani, ngoba makuthi bafowethu khona lapha ngabulala obaba benu, ngivuleleni icala phela bafowethu, ngiboshwe, ngihlale ejele. Uma ukuphila kwami emhlabeni nento engiphiwe uNkulunkulu inhlukumeza, kulungile phela bafowethu, asivuse uMashandu ufe mina kuze nikhululeke, uyabo, ukuze nikhululeke, ngoba kuyacaca bafowethu ukuthi nina niyimpi kimi, mina ngiyona impi kini. Lo mcimbi lo akhuluma ngawo. Angikaze ngize ngikhulume lutho ngawo. Akaze futhi ngize ngibe nenxa kade kukhona nombuso wamaciko nje lokhu ngabuya phesheya ngoba ngabona uNkulunkulu ukuthi uyangithanda. Ngase ngabona ukuthi asikho isidingo sokuthi ngalwa nabantu ekubeni uNkulunkulu engikhombisa ekhombisa umusa kimi, yabo. Ngazama ukuqonda, uyabo. Kusukela lapho mina ngibuya phesheya ningofakazi angiphindanga mina ngadlala igame noma ngiphindanga ngakhuluma izinto, uyabo, eyihambisana negame. Ngiqondile nje ngumthandeni, ngiyahamba ngiyoperforma, ngibuye kuyoperforma ngiyincokolele, uyabo. Isimo engikusona bafowethu asikho, angikho esimeni sokuthi bafowethu ngingaphathwa ngaleya ndlela. Kwanele lokho ababekwenza, ngiyisesibhedlela ngiqulekile, ngiphaphama kunama nalesikhathi ngiboshiwe, ngiboshelwe uMthobisi Sithole, uyabo. Kwakwenele konke lokho ukuthi ngithi mina ngiboshwe intambama, ngakusasa kuse kusenginephepha. Lalibhalwe nini lelo phepha? Khomba khona ukuthi ngangiboshelwa amanqane enyathi ngiyofakwa ejele, uyabo. Angikaze ngize ngiyilunga, akaze ngenze lutho ngakho konke lokho. Ahutshwa ngeyibhamu, ngihutshwa le oThekwini, kuthiwa kudlalwa igame njalo, uyabona. Kwabulawa imoto yami, namanje imoto yami ifile, akaze ngize ngiyilungise, uyabo. Angikwazi ngisho ukuvula icala mina, ngangiqala mina ukuvula icala ngoba ngangizama ukuyijwayeza ukuba nje umuntu oqondile, uyabo. Lalo cala akaze ngize ngilibheke ngisho ukulibheka lelo cala lelo, noma liyaqhubeka noma aliqhubeki, anginendaba nalo ngoba anginazo inhloso ezimbi. Kodwa babengikhomba ngebhamu kanje laba bantu njengoba kuzodlala ushumi lamaskandi season 2 nje, into ekhona eshuthiwe leyo ngoba kwakunamakhamera emotweni, uyabo. Ngabona mangibuya phesheya ukuthi laba bantu amahlandla amathathu, sikuphi isidingo sokuthi ngiqhubeke ke manje kuthiwa siyalwa nale ntatheli? Mayikhuluma kanje shuthi iphehle udlame, shuthi mina kufanele ngithini? Kufanele ngikhulume kabi ngoKhuzani, yabo? Kufanele ngithi uyabheda naye. Makuthi isho ngempela leyo nto leyo, ngempela umfowethu wrong, ngoba uyazi naye ukuthi saqhathwa uNgizwe ethi asiphendulane ukuze kuvuke impi kaMtshengiseni noMgqumeni, yabo. Mina ngangena indaba nalento, ngangakwazi ngisho ukuyibonga mina, abantu bayazi, yabo. Naye uKhuzani wengidelela ngayo leyo nto, yabo. Ngaze ngakhula, ngayijwayela lento yokukhuluma, ngagcina mina ngangicula nje, ngifocus engomeni, ngiyiswenkele, ngiyijonga konke lokho ngangakwazi. Mawukuthi umfowethu ukushilo ngempela leyo nto leyo, yabo, umfowethu nawe wrong, yabo. Ibuhlungu kakhulu leyo nto leyo ngoba uyazi naye ukuthi asikho ngempela isizathu angasibeka phansi athi uMthandeni wangenza ukuthi, uyabo. Uma ngathiwa nje akachaza uMthandeni wamenzani, asikho, ngaphandle ukuthi bahlale bengigovuza, benza imicimbi bengigovuza, ngithulele. Uma sengiqala mhlambe ngithi nami hayi, kusho ukuthi badlala igame, ngithi ngidlala igame, uma ngeke ngayiwina leyo game bese kuthiwa ngifanele ukufa mina, uyabo. Angithule ngoba ngithule ngoba ngikwazi ukukhuluma vele, yabo. Ngithule ngoba ngiyena umuntu okhonza ukukhuluma. Yina abantu engihlala nabo bayazi, ngisho abafana abake bagida lapho opholo abangekho la, ngisho ngabahlasela kuphi ubabuze, bawufe bekutshela ukuthi uMthandeni akuyena umuntu okhulayo okhulumayo, umuntu ohlala ejulile, ejule ngenqubekela phambili, futhi akanayo imihlangano yokucekela phansi abanye abantu, yabo. Angisho ukuthi ngithini bafowethu, angiyimisele ngodlame ongenasidingo. Uma kukhona into ekuthiwa igame, kukhona ukungcweka ngempela bafowethu, ngiyacela ukuthi kube khona into eyigame ngempela, iyenzeka into eyigame, futhi ngibe aware ukuthi nabantu nani ningabantu nazi ibe aware ukuthi khona into eyigame. Kodwa lento le akuyona igame, lapha sekukuhlasela lokhu ugcobo lwami, yabo. Nami angizenzanga ukuthi ngibe ilo muntu engiwuyena. Kwale micimbi esuke mhlawumbe ithola ukuthi ayiphumelele, ayigcwali, angikaze ngishaye impempe mina nginxenxa abantu ukuthi bengayi emcimbini. UNkulunkulu usuke ngivikela ngoba vele ngiyintandane ngedwa, yabo. Vele ngiyintandane ngedwa, uNkulunkulu ufanele ukusayida nami. Kwanaye lo mama ngoba engekho lo ubeke ethandaza, ngimfice ekhala inyembezi ekhaya, ekhaliswa iphepha elifike nezingane, yabo. Ngimfice ekhala inyembezi ethi ngizofa, angiyeke lento. Ngibuza ukuthi mangiyeka lento le, yena uzophila ngani, mina ngizophila ngani, yabo? Kunono ngifo ngcono kunokuba ngibe isehluleki, yabo. Ingakho kade ngihambe khonje ngebhamu, ngisongelwa abantu abahlela imicimbi, abanye abantu ngiqhathwa labantu abasuka ematekisini. Igame enjani leyo? Mina ngazi ukuthi igame, umuntu okuyigame nayo uyamvikela ukuthi angafi, awuhambe umqhatha nabantu bonke nje. Insizwa. Iy'nsizwa oDlubheke nabo bonke abafethu nabo oKhuzani ngibonile ama-post bengiduduza, bezwelana nami, nabaculi bonke oJaiva Zimnike njalo njalo. Ngiyabonga ey'nsizweni zonke. NoMavava nje, uMavava kade ngibhalele ekuseni, siyaxhumana noMavava kakhulu. Angikwazi ukumrekhoda uma sikhuluma naye, angikwazi uku-screenshot ngikhombise ukuthi siyaxhumana noMavava, futhi sisuka kude nempilo. UMavava ungazi kudala, uyena owazi mina uqobo lwami, yabo. Kodwa ngelinye ilanga kwakhandwa ngisho amanga kuthiwa uMavava ungishaye ngempama. Ngaleso sikhathi uMavava usematekisini. Abantu basematekisini inkinga bayilungisa kanjani? Uma ungiqhatha nabantu abasematekisini, inhloso yakho yini? Lapho engibona khona mina ukuthi akwakona umdlalo lo. So ngoba kungewona umdlalo akunankinga, ngi-aware ukuthi akuwona-ke umdlalo, kodwa-ke hhayi ngalesi sikhathi bafowethu. Ngiyacela bafowethu ukuthi kudlule iyi-15 ngaliya kuyi-15 vele sizintandane sonke, yabo. Akasekho umuntu ozokhushelwa i-BP ngale kuyi-15, akekho umuntu ozokhushelwa i-BP. Ngilindeni bafowethu, ngiyacela, yabo, cela ningilinde.